yothando. Ay. Nxaka nxaka yothando. Hamba ngesitimela sothando. Ay. Mabili amagumbi. Elinye labajabule. Elinye labazule. Utheni? Eh hayi shesha sithandwa sambheka uphathe ne-drink ebandayo apho. Yho, yazi ndikhumbula nje akhona i-surprise nje endikubekele yona sithandwa sami kaloku uyazi nawe le ndoda yakho seyizophuma ngomsebenzini. Hayibo, engathi kuvuliwe ukhona uVivian, ngaze ngajabula yazi. Namhlanje hayi ngike ndigcobeke yho. Sithandwa sami ndiyamthanda uVivian undiphatha kakuhle. Uyabona nje ukuthanda unabantu abafana noVivian. Hayi le awuthi andiyazi uba yamthola kanjani futhi hayi. Yho, uyabona nxakanxaka, enxanxaka, ndiyakuxelela, uyabona into endijabulise kakhulu mnganam, ndakushiya nxa, uyazi bekubuhlungu nxanxaka kum ngesikhathi ndikushiya apha endlini, uNokuthula waphinde wabuya. Okwesibili ke ngoku, uyabona nje ingane zam, eyi Hayi indaba yakho bendibafonela namhlanje. ayikho into ozoyikhuluma nawe, into ozoyikhuluma nawe. Mthizozo, Ayikho ndikuxelela into- awuna yile nto unangane ingako lokhu ukhalaza nje mngani wami. Uyabona ungamnangane kunje. Nami ngithe xa ndifika emakhaya kobe kuthiwa Bhekzini, iyona ingane yakho and olady likhala kanjani mngani wami? Inqwa nami. Kuthiwa ndiyitayima kule ngane endibangojonga uyazi ngona mjabule mngani wami. Mthizozo. Yabona mina Bhekzini mfethu ngeke uzungithenge ngedrink mfethu ngeke. Ngeke uzungithenge ngedrink mfethu khohlwa. Ngeke ungithenge ngedrink mfethu mina. Ngeke mfethu. Yabo into oyenza kumina mfethu ngisoze ngakhohlwa mfethu yabo. Mina ngifika kuwena mfethu ngiphethe oQueen mfethu, ngiphethe oLondon mfethu. Ngiza kuwena Bhekzini. Uyazi mfethu shova nawe mfethu ngiphethe abantu abawu2 mfethu. Yabo into ongayenza kufuze wena uphume mfethu ungishiye lapha wenze njani mfethu uthi uyangixosha mfethu. Mthizozo ndandingenza njani? Elwahlanyeni Hayi. uNokuthula uyalazi uba lenza njani. Uyabona uNokuthula? Ungenaphi uNokuthula Ungenaphi ubumazi uNokuthula ubusazi bendishaya, ubendishaya, ubendishaya. Ngeke uyithethe loo nto. Ubekuphi uNokuthula lapha? Ubekuphi uNokuthula? uNokuthula ufike waletha ingane, uyibonile ingane yakhe ishiya phaa endlini, ushiya ingane, uhamba namanye ama-sisters ndiyawosaba kwamna. Uyafika phaya undijikijela ingane uthi mandibone uba ndizoyenza njani, ndingubaba wayo. Uyabona ngoku ndive ndathatha laa ngane ndahamba ndaya ezilali, ihlala emakhaya njengangoku. Fana nam Mthizozo mngani wam njengoba ndikucela. Okay, ngiyakuzwa ubufunani ke lapha ka Vivian? Ubufunani la kuthole khona? Ubufunani? Ngiphila ngayo inkosi Eh, ngathi ngiyaphupha. Hayi bo. Ngilele. Nokuthula, Uwe lo ucela umsangano la kaVivian. Nokuthula. Bengifube wayila. Ubekwa ntoni wena lapha? Ngibekwa zinyawo. Wazihlala lezwe lisha Ngikwamngani wami uzofunani la. lapha? Ngikwamngani wami Umngani wakho uVivian. uVivian? Umngani wami uVivian. uVivian umuntu wami, ngangumngani wami. Hayi ke mana ke baba. Anginganiseli ukuthi umuntu wakho noma iphi ingane yami. Ingane ndayishiya Waye ingane yami Nokuthula. wena, wabe ingane yami wena. Wena wandishiya nengane, Ngayithenga ingane wafika inakekele wayilahla ngoba ungakwazi endlini. ukuyinakekela ngayithatha Ngane ingasebenzi ningathini Nokuthula kulaa mjondolo bendlala kuwo bendingendikwazi ukuhlala nengane izogula ingane ndayithatha ndayisemakhaya umama. Eish. Kodwa awungana into eningi awuthi ngisho le ngisho mfethu. Wethemba, Uzana indlu. wethemba, wethemba. Yini manje? Angizazi ngiyakhuluma mina. Azazi ngiyakhuluma Njengoba ngiyacula ngoba ngiyakhuluma. Njengoba ungena nje uyakhuluma, ukhuluma uthini? Ngikhuluma ngithini? Ukhuluma uthini? Ukhuluma uthini? Inkinga yakhe ikuphi? Ayikho into ozoyikhuluma nawe. Ikuphi inkinga yakho? Umhla wayekho senesinnemvu. Eh, usungijwayela kabi, usungijwayela kabi. Akuyona into esifuna sikhulume Mthizozo, sethethwa kanje kuwe. Athule wena, athule. Mthizozo, umngani Hey, wami. hey, Esisi, athule wena. umngani wami Angikhulumi uThemba. nawe, thula, ngifuna ukukhuluma nalesi Bhekzini, yabona Bhekzini. Themba. Wethemba. Akahlali ngaphansi sefika nje seqavunya indaba lapha Ayikho endlini. into ezoyihlala phansi, ayikho into Yabona ezoyihlala sengishaya phansi. izinto Bhekzini ukuthi uzama ukuthi uyilandele ngendlela Bhekzini uyilandele kodwa manje izinto zikulandele ungafuni uthi abaleke izinto zikulandele. Yabona isilingo Iziphi mina iziphi? Ima lalela ngikutshela imikhuba ya umngane wakho Sisi, imikhuba yakho. yini ungahlali phansi, Awuna- lalela, uchaze lalela, kakuhle. yo, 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 ne- ne- Ngibona ayikho ungabhubhise into kangaka, ezoyihlala sisi. phansi, lalela ayikho into ezoyihlala phansi Yo. ayikho into ezoyihlala Ayi, ayi, umngane wakho ayi. yezwa umngane wakho Eh. usekile umtata namantombazane akhulume nefoni la lishona ilanga Uhlangana- uhlangana Bhekzini, uhlangana Bhekzini, uhlangana- angasamtshela Inefu Mangisikhathi ngixoxela indaba zethu. Wena wena buyela emakhaya into ofuna ukuyeza. Ufuna ukubuyela emakhaya. Imaka wethemba thula usungijwayela kabi thula thula ungakhulumi Uyabona unendoda, unendoda. Unendoda emakhaya. Unendoda eza mzalisa ingane. Mina ngoba wengane wethemba yokuqala. iqhawe Hayi bo. isiphuku Zinazo. Hayi, mina ndiyafika ngoku ndibuyele kuVivian ndakushiya kaloku lezwe litsha endaweni ohlala kuyo. Ake ngicela ungitshele ukuthi ingane yami ilandwa nini ke? Ungibheke kahle mina. Nokuthula. Angibhemi kodwa ngifuna ingane yami. Andinolanda kwangane mna. Musa, Ngixelele musa, loo nto. ngifuna Ihlala ungithathe- nomama ekhaya. Hayi, akusebenzi. Iyakhula ingane. Hayi, wena bheka. Eh, eh, Ngifuna ingane yami wena. eh, eh, Ngifuna ingane yami. Nokuthula. Ngifuna ingane yami. Ima, ima, uxolo Nokuthula. Uxolo. Yazi ukuthi- Nokuthula. Xolo, xolo Nokuthula, yima sehle, ixolo nomanzi. Ngisazokushaya futhi. Ngisazokushaya, uyangithwesa, ngithwesa. Ngeke ngikwazi ukuthola nomuntu ongaka. Amalahle akasekho kuVivian onamalahle. Unamalahle uVivian? Ngifuna uVivian mina. Hawu, ufuna uVivian. Nokuthula. Ngizokukhombisa. Ngizokutshela uVivian ukuthi unendoda. Uyamazi uMandla wena? Umandla. Ah, uMandla uyashaya mfana wami. Ah, Nokuthula Uzokukhombisa ukuthi uzokhuluma ngomandla. Uyashaya uMandla. Nokuthula, Uyashaya uMandla. Nokuthula. Oh, sithandwa sami ndiyaxolisa Nokuthula. UMandla anganibulala, uba anganibona, anganibulala uMandla ndiyacela Nokuthula ungamceli. Njengoba uyitshela uzongibophisa ngifuna ukukukhombisa Yazi ngoba ngifuna- uzothi ungibophisa mhlawumbe uzobe usulate akadlali Oh, uMandla. Nokuthula ndiyaxolisa, ndiyaxolisa Nokuthula ndiyaxolisa. Hayi, hlukana nami wena. Hayi, angijwayela wena. Uyabona lesikhathi kankasumandla Nkosi. Khazi uba ngizomthini uMandla, uMandla uyoyikeka nasemphakathini. Akekho umuntu okwazi ukuxoxa noMandla. Oh Nkulunkulu wami ndafa bengibuyelane mthatha. Akwaba bengingabuyanga kwasekhaya. UVivian hayi mina ndizohamba kwamna. Yakhe yethu iyabulala futhi Nokuthula uthethe kabuhlungu. Andimazi ubuyazelaphi le ndoda yakhe le. Hey. Yabona nje ukuhlala ngibuyele emqeshweni wami futhi mina ngoku angiphinde nayo lo Vivian ngizoyikhipha inamba. Ngenxa yothando, ey. Ngenxa yothando, hamba ngesitimela sothando.